Umuthi ozodliwa nephalishi umuthi wabantu abathi babudokotela uqaqhakha iseliqinile. Ngingumashonisa ngiphila ngoba umashonisa babudokotela. Eh ukhakha seliqinile sengifuna ukunika into. Mase ngithi mina ukhona yini u50000. Uthi babudokotela bukhona. Mese ngithi mina hayi asikhulume. Nanku umuthi. Ngiyakunika lo muthi mese ngithi uma usuzokudla uvula leminyango. Ubeke isitulo esincane ngoba isigqiko usazi ubeke isitulo esincane noma into eyithini ozohlala kuyona. Lana nje phambi komnyango wakho. Omunye umlenze ube ngaphandle omunye ube ngaphakathi uma usuncika ngeframe uma usuyayidla lento le ekuseni. Hayi ngeke mkhulu. Ngeke mkhulu phela ukuthi uzonikwa izinto uloku utshelwa yonke into. Lento izombulala vese ubaba wakho nayo. Ubaba izombulala lento. Yinto yabandla. Yabona mesinika imithi akufuneki sinike imithi sathi sinika amantombazane funa sinihloniphe. Ngiyakuhlonipha ndoda ukuthi awusifakile isiketi. Ngiyakuhlonipha ndoda ukuthi awufakile ipitikoti. Angifuni ke nawe umuza la uze sathi ufike umuntu ofaka ipitikoti mina ngilifaka ipitikoti mina. Faka nje ipitikoti ungithatha njalo. Faka nje ipitikoti. Uma uzokhuluma sathi mina ngifaka isiketi, hayi nginaphinifa mina. And mina futhi angikweletisi. Lento oyifunayo uzoyithola. Mina ngihleze ngiyi-ready as if it's yesterday. Engisho ukuthi uma ngikunika lento ungafika nje uthunyiwe ngoba kuzokuphambanisa nemvula mina. Ah, uzodlala ngathi la wena. Siyabonga.